This is Gaga CFM in the morning. You tune into the TBT edition of the Uprising. And namhlanje ke ilanga elikhulu ngumhla ka-9 October 2025. Ilanga lembizo yodaba ke lemvunulo. Namhlanje ke ibambene ngeyihluthu LGBTQI+ community kanye nemabhinqa led by the self-proclaimed president of the Bhinqa Nation, Ungizwe Mchunu. We also invited the law. Advocate Hlengiwe Mkhasibe ukhona nathi la ukuthi na asiguide in terms of what is legal and what is illegal. Sibe sesikhulumisana also nenkosi yesizwe saselangeni, inkosi uMhlongo uBhebhe, sokhuluma naye inkosi uMbhengu wesibili. Sokhumbula ke ukuthi indlovukazi uNandi eyazalela ilembe leqamanya amalembe ngokukhalipha yayizalwa inkosi yakwaMhlongo elangeni, inkosi uMbhengu wokuqala. Lona ke unkosi uMbhengu wesibili. Andube ke sithule ipanel yethu namuhla. Ake siqale siyo ntshontsha lapha kwinkulumo ekhethekile esibe nayo kanye nenkosi uMbhengu wesibili. Well, there you have it. Sikhuluma khona nenkosi ke uMbhengu wesibili. And now we're back here in studio. In case you want to be part of this conversation, I suggest you come straight to Kagasi House here at Konubia Mall. La ozofika uthole khona ke ama-panelists ethu kanye neyihlwele ke eyithamele lolu hlelo lwethu. Njengoba sengishilo ke boyethu ama-panelists ethu kuqala sinawo president of the Bhinqa Nation, the self-proclaimed president of the Bhinqa Nation, Ungizwe Mchunu. Bese kuba khona uSibokhumalo. Wait. Mana amacingwane ngiqale ngiqede ukuthula bonke abantu la abakuyipanel bese siyayikhuluma le. uSibokhumalo we-Lesbian and Gay Community and Health Center in Morningside, Opindabi Provincial LGBTI sector leader with Civil Society Forum. Siphinde njengoba sengibalulile ke sibe no advocate Hlengiwe Mkhasibe, who's an admitted and currently practicing advocate of the High Court based khona la KwaZulu-Natal, and also a former senior judicial officer and legal educator with over 15 years of experience in the legal profession. She served as acting senior magistrate at the Point Family Court in Durban and also qualifies to be here today. Azosi bamba ngesandla sicathulise ikakhulukazi mesikubuye izinto ezemthetho. Lo bekhuluma ke kule nkulumo eqoshiwe buyinkosi uMbhengu wesibili kabonga inkosi Mhlongo of Elangeni Royal Authority. Sinibingelele ke nonke sinibingelele kulolu hlelo lwethu lembizo yendaba ke emvunulo yesintu kanye ne-LGBTQI community. Lo daba ke ngifisa ukuthi liqalise kanje. Umuntu okuyena olisuke ngaye Ungizwe Mchunu la ebekade ethi yena ngokwakhe quoting ukhuza umhlola ukhuza ke ngokusetshenziswa kwemvunulo kaZulu ngemvunulo yamakhosi nathi izinkolo ubona kuyindelelo nenhlamba ukuthi isebenziswe abantu abaphila abathanda ubulili obufanayo ekade beganana ngokwesintu lapha sibona izithombe egcwele inkundleni zokuxhumana. So with that said, I'd like to now extend the invitation to President of the Bhinqa Nation, Ungizwe Mchunu. Sikubingelele macingwane sikwamukele kwiGagasi FM. Ngiyathoba kakhulu kumphakathi ke na onkana nabafowethu sinabo lapha kanye nabalaleli beGagasi. Sibonge kakhulu. Asiqalise lolu daba nje ukusuka kwalo size sonke nje sesiyabuya sizoresponda kulona. Ingabe isililo sakho sithini na? Isikhalazo sami nesibabazo sami sisimple nje. Uyakhumbula ukuthi emveni kokuba ke uThabo Mbeki ephathise umthetho sisekelo ukuthi ama-gays and lesbians, they are illegally obligated to be the part of to be aligned in the constitution of our country. Even before that bebevele bekhona kodwa futhi akaze kube khona inkinga neyimpilo, uyabona, ngoba bebazi ukuthi into abayiyona ngokosiko ayihambisani ngokosiko impilo lokudaleka komuntu nokuzalwa komuntu nokwanda komhlaba. That's culturally prohibited. And wesibili futhi bekuzoba ireligious uzokhumbula ngisho eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu wathi sebemone ngakho konke kodwa bathi mhlazana sebelala nabodwa ilapho wathatha khona isinqumo sokubhubhisa iSodoma neGomora ngoba wayengasayibhubhisanga, wayesekathatha isinqumo sokubhubhisa umhlaba kodwa indoda yalala nenye indoda nowesifazana lwesifazane wathatha isinqumo sokubhubhisa umhlaba according to the historical book called Bible. So ke manje ke mina ke sami isikhalo ke besisibulishe ukuthi amaphutha ayashiyana ngegaba zawo kodwa kukhona amaphutha ababazwa abonomhlaba. Ngakho ke mina bengibabaza indaba yokuthi sithi sineyinkinga engakanani phezulu komhlaba zokungahloniphi kwabantu nongahloniphani kwabantu
kodwa awukwazi ukuthatha ingubo yami okuyithemba lami lokugcina impepho yami umthandazo wami la ngiguqa khona ngibizo baba omkhulu ngifaka umqhele ngivunule ngene esibayeni ngikhipha intombi yogana ngikwenze konke yithemba lami njengoba ubona amaNazaretha enza njengoba ubona iziyoni zeza noma ubona amaWelsel enza ngeke ugqoke imvatho zamaWelsel noma iyoni uyongena phakathi ebar uphuzitshwala ngakho ke thina njengenkolo yesintu asihambisani nokuthi umuntu wesilisa avunule abhinqe ngevunulo yakithi aphinde futhi ayoshada nomunye umuntu wesilisa beqabulane belulaza imvunulo yethu asinankinga nezidwedwe abangayigqoka kodwa hayi imvunulo. Some strong sentiments from Ungizwe Mchunu. Sumzwileka Sibo. I want to pass it over to you, Sibo Khumalo. Mawibuza ukuthi bani Sibo Khumalo uyena ke ozo representa the LGBTQI+ community. Ngabe what are your sentiments to what Ungizwe Mchunu has just said? Angibingelele abalaleli bekakasi ngiyabingelela kwinkosi ekade silalele inkulumo yayo ngibingelela upresident wamabhinqa ngibingelela uadvocate Mkhasibe ngibingelela abasakazi abakhona la ngibingelela iaudience yonke igama lami uSibo ngwakaKhumalo ngumagcino pronounce yami he him and his ngesizulu okusho ukuthi ngumalume ngubhuti ngubaba futhi ngumkhulu ngoba senginabazukulu. Okay iqala la ubuholi lobu ubuholi njengoba kukhona ubuholi benkantolo kukhona ubuholi bamabhinqa mhlambe yami inkulumo izoqala la njengoba sithuli hayi ngoba sifuna ukuthi asilaleli endabeni yemvunulo noma yani but silalele la ekutheni mhlambe yini ubuholi upresident Ungizwe Mchunu ungumholi alright ngiyamthanda futhi inkulumo yakhe ngoba ukhuluma ngokuthi kunamaphutha ayenzekayo then mhlambe let's define ukuthi what is leadership because if ekhaya kunento engakazi yenzeke singakaze sifunde ngayo kuye kube nabantu abadala abasifundisayo mhlambe isizathu sokuthi ngisho kanjalo ilesi sokuthi uma ngabe kukhona oshona ngengozi singakaze singcwabe umuntu oshone ngengozi sesitshelwa abadala ukuthi kufanele nenze kanje ngoba lento ayijwayele ukwenzeka so iyaphi inkulumo yami isiya la ebuholini ukuthi isintu sasazi singahlambalazi isintu sasazi sinenhlonipho isintu sasazi sinobuntu mhlambe la yonakale khona sengazi ukuthi sila namhlanje it because izinto zilungiswa ngendlela indlela esibuke ngayo indlela athi ukhuza umhlola ibingekho yini enye abengakhuza ngayo njengomholi ngifuna ukubamba ipoint lami engilithunyiwe ngingumholi kwaZulu Natal under civil society as LGBTI ko omunye umsebenzi wami ukuthi how to work with diversity communities ezinye zama training engikwenzayo so okusho ukuthi mangibona igap la kwamanye ama department engibona ukuthi sengathi abasatreateki ngendlela ngisiza kanjani kubafundiseni okusho ukuthi ngoba yena uyazi ngendlela ekufanele ngabe mhlawumbe imvunulo ayikho nenye indlela ye-manners of approach ngamanye amazwi uthi hayi ukuthi iphutha alikho awuliboni uthi indlela ekukhuzwe ngakhona iphutha iyona le ophambene nayo lapho ke yes manners of approach angingathi mangabe silungisa iphutha silungise ngorongo munye ngoba enkulumeni yangizwe ayisayithinta imvunulo ithinta ienga nenzondo. Okay President Ngizwe asibuyele la umuntu i-sexual orientation yakhe ihlanganaphi ne-identity yakhe nesintu sakhe uma ngithatha uBonginkosi wakaKhumalo uBonginkosi waKhumalo irrespective ukuthi yena uthanda ubulili obufanayo noma uthanda ubulili obungafani kepha izevatho zesintu nabantu bakaKhumalo emlandweni siyabazi babefaka amabheshu siyabazi nabo babefaka ke imbatha befaka isinene befaka zonke izinto abayifakayo uma yena esethi ngelungelo lakhe eliprotected kwi-constitution yethu la eSouth Africa ufisa unayo ukuhlanganisa kanye nomunye athandana naye and njobe behlanganisa bazofuna nokuhlanganisa ngokwesintu ikupla ekuyinhlamba khona lo othi wena ukhuza umhlola ikepla kuumhlola khona kumbe ikuphi lo akufanele agqoke kuyiphutha kephi ukuthi agqoke into ekhombisa ubuntu bakhe njengomuntu waKhumalo owumZulu lapho mfowethu ngizophinda impendulo yakho uyizwile eqaleni ukuthi ngokusiko impilo nathi sinamalungelo
njengoba iconstitution ivumela izinkolo zonke ngokushiyashina kwazo ngokusiko akazi kuzokwamkeleke futhi akusoze kuzokwamkeleka ngisho kwenzeka ukubona kukhona ekhaya kuyihlazwanyana kodwa kuyagqitshwa akukwazi ukuthi kuthathe ukuqhakambiswe bese kubekwa phezu komhlaba amanye amaphutha asekhaya mayikhulunywa kusekhaya mfowethu yabona akufani noma subeka izinto ezidlangalaleni khona amaphutha bengalungiseka ethola ukuthi walungisa ngasithe niphumise nisimala phambi kwabantu kodwa uthola ukuthi mawuthatha lelo phutha lelo waliphahlaza phambi kwabantu lelo phutha ngeke lisalungiseka ngisho belingalungiseka imindeni yonke isithi cha isibongile ngakho ke balekile ke into ebalekile njengamanje ukuthi bayazi ukuthi